Kade niyadakwa nina zinja esenithi manje nikhipha ama-post, nina niyaphosta manjena klifi klifi, sengiyawushiya umculo kaMaskandi, angisawulandeli uMaskandi mina, sengiyasuka la kuMaskandi, sengiyahamba la kuMaskandi, klifi klifi, I'm sorry, ngiyaxolisa kubacule ngibathukile, ngiyaxolisa kubacule. Get indaba yenu, niyasidakelwa. Ngesikhathi niza la kuMaskandi nanitshele bani ukuthi njengamanje nizojoyina uMaskandi, nina nizothuka abaculi? Nanitshele bani nina? Nani kade nibizobanje ukuthi ozani nizothuka abaculi? Nani sitshelile ngesikhathi nizobathuka abaculi nigulukudeka la kuMaskandi? Nani sitshelile ukuthi niyeza? Yini indaba nibona isidingo manje sokuthi sekumele sazi manihamba, sekumele nisitshele manje ukuthi nina seniyahamba? Nina fusek, niyasidakelwa, uyabona, niyasidakelwa nje. Umuntu akahambe ngendlela afika ngayo. Njengoba sakubona ugulukudeka nje la kuMaskanda, uzange ureporte, vele unyamalale njengesishiphi noma sewuhamba, uyabona, ngoba into yokuqala nje ayikho nento obuyenza la kuMaskandi, bewuthukana nabaculi kuphela, uyabona. Okwesibili, besingasiboni isidingo sakho, asikaze nje sifile ukuthi khona wena la kuMaskandi, asikaze sikuzwe nje ukuthi ukhona lana. Mhlambe kuyabonakala akunamehluko nje, ubukhona bakho nobungekho bakho kuyayifanela nje. So fusega nje, fusega ngempela futhi ungasixoxeli, yeka ukusichazela. Hamba nje unyamalale njengesishiphi, njengento engelutho nje, njengoba vele ungelutho. Nyamalala njenga kanjalo nje, kanjalo nje, nyamalala kanjalo, vela ulutho, nyamalala ke njengento engelutho. Yeke ufunwa manje ukusichazela ukuthi hawu, sekuhamba nosibani bani. Fuseke indaba yakho, get indaba yakho, hamba nje, hamba nje, ungasitshela, sifuni nakwazi ukuthi wena manje sewuyahamba, ngoba vele besingekho isidingo sakho. Msunu kwayilento obuyenza nje ukuthi bewuvela uthuka abaculi, uma engabe sewukhuzwa ekuthukeni abaculi sewuthi wena uyahamba manje, sewuthi uyashiya umsunu. Yonke leyo nto leyo bukuvela usangana nje, uyabona. Mina bengitalabha, bengingathuka abaculi. Mina ngatalabha uMthandeni la, ngamtalabha kamnandi uMthandeni, ngamtalabha, ngeze ukuthi cha, ngiyitalabha kamnandi-ke intunsula la. Mayenze kahle ngibuye ngiyincome, ngithi awubheke ingoma yakhe vele izohlukanisa unyaka, nangempela yawuhlukanisa unyaka. Ngayijayivela futhi ngahlukanisa ngayo kwamina unyaka, ngayijayivela, ngayidansela, ngancoma uMthandeni ngeParis, ngathi uMthandeni uhlakaniphile. Ngangena ko live ngincoma ubuhlakani bukaMthandeni, ngakuncoma mina ubuhlakani bukaMthandeni, ngathi uMthandeni uhlakaniphile ngalento yakhe uthi alandele amantombazane azomculela, agili agili imanga kanjena, aqopha imilando kanje. Ngamncoma uMthandeni, ngaze ngathi uyinkosi yama Red Nation. Mina engasho njalo, ngathi uMthandeni uyinkosi yama Red Nation, uyabona. Ngabuya ngazoncoma uKhuzani, ngathi noKhuzani uyinkosi kaMaskandi, uyabona, uyabona. Mina ngiyabancoma mina abaculi, ngancoma olimithi, uyabona. Ngabuya ngatalabha uMenzi kamnandi, ngaphinde ngamncoma futhi, uyabona. So nje bafethu, yekani nina ukuhlulwa igame, nisangane, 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 kuthi mase kunishubela ebese niyabuya nizosichazela imhlanzo. Yekani ukusijwayela kabi, uyabona. Igame ifuna iwisdom, ifuniwe. Ayithi yambokho uzanhloniphe kanjani ngoba udlala igame? Uyambona uMthandeni uhlakaniphe kanjani ngoba udlala igame? Uyabona oSminoff badlala igame, ifuna iwisdom, ayifuni ithuphethu. Abantu abavele bafuhleleke nje bathuka abaculi, babhoshele amapleti okudla kwabaculi, bajivaza umsebenzi wabaculi, kube nje akupetuke kupetuke, abaculi baze bangazi nokuthi bazojabulisa bani ngenxa yekhohlakala ey'ngena ko-TikTok zizohlukumeza amagama abaculi ngamabomu usuku nosuku. Umculi aze angazi noma mayifika ebantwini bazomjabulela na ngenxa yokubuka into eyenzeka ku-TikTok. Yekeni lonto leyo, amasimba leyo nto leyo, uyabona. Yeke nje lonto leyo. Uyazi mina umthandeni ukuthi la siyohlangana khona ngiyomjabulela nje. Njenge njengelinye lamaqhawe kaMaskandi uyazi umthandeni ngiyomjabulela mina. Angeke ngithi ngoba naku angimlandeli ebese ngithi hayi umthandeni uyabheda this angingenaphi lapho umthandeni uright kabi. Uwumculi nje kaMaskandi wenza umculo kaMaskandi ube negame emnandi. Ngaphandle kaMthandeni ngabe asiyazi igame kaMaskandi ngabe asiyazi. Thina ukuthi sazi ukuthi kune game emnandi kumaskandi kunomangcofangcofana o business o o o o o o webhizinisi la kumaskandi lonto siyaze ngoba kukhona nomthandeni kuyo. Asiyazanga ngoba silandela ukhuzane siyaze ngoba khona nomthandeni kuyo. So ngiyazi mina ukuthi la ngiyohlangana khona nomthandeni ngiyobe ngibona nje iqhawe lomculo kaMaskandi njengokhuzane njengoba mangibona ukhuzane ngibona iqhawe lomculo kaMaskandi. Mangibona uLimit, mangibona uMenzi, mangibona uFalabo, mangibona inkosi yamagcokama, mangibona uNjoko, mangibona uSminoff, mangibona uJiva Zimniki, mangibona bonke labafana, bonke labafana mangibabona nje ngiyibonela amaqhawe olabafana ontencane, ngibona nje amaqhawe omculo kaMaskandi, osikweletu omjolisi bonke labafana obahubho othwasa lekhansela labafana laba umfana lo wendidane nomfana lo webhova bonke labantu masibabuka sibona amaqhawe endima kaMaskandi. Kodwa akushintshi ukuthi igame siyayidlala siyatalabha siveza amahlazo kuhlekwe iqhubeke njalo igame kaMaskandi kube mnandi eSouth Africa ezweni likaMaskandi qhutshekwe kuyiwe phambili. Lento yenzondo yeqiniso nomona wobuthakathi ukuthi wena usuku nosuku uyajivaza uyaxeka uyanyunda wenza usuku amasimba leyo nto leyo toti wento loyo angamsani mina nalonto leyo. Uyabona angamsani nalonto leyo. Noma ngathiwa iBlue Nation usuku nosuku elivulo live lijivaza umthandeni usuku nosuku amasimba yonke leyo nto leyo. Ngeke ngithi ngoba yenziwa yiBlue Nation bese ngithi right. Uma yenziwa ama Red Nation impi, uma yenziwa ama Blue Nation impi. Ningofakazi mina ngibizwa ngexoki la. Ngibizwa ama Blue Nation ngexoki. Sengincome umthandeni. Mina ama Blue Nation akaze angibize ngexoki ezintweni zami engizenzayo mhlambe amanye ama content ami imilando ngixoxa imilando ngixoxa ngeBhayibheli yonke lonto angaze mina ama Blue Nation angibize ngexoki. Ngixoxa nje ngezinye izinto kodwa ngelanga engincome ngalo umthandeni lapho la ngathola khona inhlamba ezazimnandi ngazi enjoya futhi ngasho ngathi lezi inhlamba zingifanele ngoba njengamanje ngeqe ulayini ngoba kunolayini ukuthi aweqeli ngale. Mina ngifike nganyathela lo layini ngawugxoba ngeenyawo ngawuhlehlisa ngawubhekisa le ngeqela ngale mina kuma Red Nation ngayobona ubuhle khona lapha ya. Ngathukwa ngajabula futhi mangithuka angiwazondanga mina ama Blue Nation angithukayo ngajabula ngathi afanele ukungithuka akhombisa uthando likaKhuzani ngokuthuka mina ngoba nami ngumlandeli kaKhuzani njengawo kodwa njengamanje sengisuse lo layini obubekiwe ebekuthiwa weqiwa ngaweqa mina ngayobona ubuhle bukaMthandeni. Uyabona? So yonke lonto siyenzelani? Sizama ukunikhombisa ukuthi akuliwa kumaskandi kuyadlalwa. Uma ngabe utalabha, talabha ngewisdom, talabha ngengqondo, talabha umtalabho wegame yokuqhuba wokutrendisa wokwenza ukuthi umaskandi kulo usematheni. Yeka ukutalabha ngenzondo nomona nobuthakathi. Yeka ukutalabha ngalowo masimba lawo. Yeka nje ukuphusha inzondo. Ngeke mina ungibone usuku nosuku untunsula this